ukhona ilumbu oleqayo, ukhona ilumbu elikhandwayo, ukhona ilumbu ezikhandela lona wena ngokwakho. Uyakwazi umuntu uyikhandele wena ilumbu. Siyakwazi singabantu bendaba ukuthi ukukhandele wena ilumbu. Siyakwazi futhi ukuthi uleqe ngesenhloso yakho. Kanjani na? Ngizolibeka ngendlela izintathu ezihlukahlukene. Lelo wena osikhandela lona ukuthola umfazi womuntu osanda ukushonelwa umyeni. Igazi lakhe lisashisa akagezi. Ngokwesintu uma ngabe ubaba endlulile, wena umama uyagezwa vese ngentelizi nakho konke ugezwe. Kodwa uma ugezwe ngaloko kuphela usungakapheleliswa, sokungagezwa ngokuphelele. Kumele ukuthi uthole nomunye umuntu ozoyigeza ngaye. Kule situation leyo kubalekile ukuthi mangizothi uphahle ngokuchazele ngithi uphahlela ini ngokuqala. Number 2, uphahla bani? Then kule ndaba ukuthi kuyenze ukuthi ungabi namadlozi, so decide ke manje ungena kulo mkhakha. Akekho umuntu onganaba bakubo. Ngoba wonke umuntu uzalwa abantu. Umuntu uzalwa umuntu wesilisa nomuntu wesifazane, okubaba nomama wakhe. Bahlangana ukuze kuphume umuntu. Idlozi lakho lokuqala lelo. Uma ngabe basaphila nathi baza idlozi lakho eliphilayo. Kube khona abazala bona ukugogo nomkhulu. From your father's side and from your mother's side. Kube khona okhokho, okhokhuluzi nokukhulu. Uyabona? So wonke umuntu unaba abakubo. So into yokuqala emele ukuthi uunderstand ukuze ungadideki. Ukwazi ukuthi uzalelwe kuphi. Uzalelwe emshadweni noma uzalelwe komalume. Wena umsamo. Umsamo wena. Uma ukwazi ukuphefumula. Umsamo. Wena umsamo. Ngoba phela kunabantu abanganawo amakhaya, kunabantu abanganawo abazali. Wena umsamo. Yokulungisa kuphi lokho? Lungisa wena. Ya ukuthi kanjani ijulile inkaba. Umbilical cord. Akwazi ukuthi ijulile ungasanje ijulile go deeper papa. Okay, singenze kanje. Asenze kuzalwa mina, umntwana omfana. Uma ngizalwa, you know it counts ukuthi ubani ukhatha inkaba. It counts. Ubani ukhatha inkaba. Umbilical cord. Siqale nje lapho. That's why kunabantwana abazala bazalelwa phezulu kodaka. Impilo ufika nje seyimoshekile ufike odakeni. Cala labazali lwele ingane. Njengoba sinama season, isikhathi sokuphakamisa, isikhathi sokubloma kwezihlahla ngoba into eqili leyo, into yakho. Then kunento okuthiwa letha ngisizimba qambini into okuthiwa ukuthwala. Ukuthwala kuyimfihlo. Okay. Angeke kuze ngizokuthola bese ngiyakuthola ngizokuthwalisa kanje na kanje na kanje. Never. I can only highlight ukuze uyazi uyifaka kuyo. But kuyimfihlo. Ngoba sisho kusithebula umoya wethile ozokwazi ukuthuma wena. Yonke into awusaziyenzelwa yenzelwa. Kunendawo kuzomela ukuthi ungene kuyo eyimfihlo futhi nalo ndawo leyo. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your chef. Not just the chef, darling, but the chef of the nation. Season 20, 6 years of Munchies and Thoughts, new faces. Someone. Oh my goodness, you know what's interesting about Munchies and Thoughts? Yeah. Munchies and Thoughts, it will bring you variety, darling. Yeah. Like, you are new here. Yes, I'm new. I'm new with you here. Because we are doing your episode someone. Yeah, injani boss. Siyaphila I nathi. always see your videos talking there. Yes. And I was like, you know what, man? I want this guy on my show. Yeah. And I do believe that you'll enjoy him as well. And I'm sure they know you. Yes, they do. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Muhle, Ngiyabonga muhle. ukuthi nje uzile lana. But anyway, let me not take a shine away from you. Yes. Yabona le, this is your moment to shine. Yeah. Introduce yourself. Who are you? Where you from? What's Yeah. special about you? And you are more than welcome to leave your number if you want. Yeah. If you failed here, there's nothing I can do, darling. The camera is yours. Ngegama ngumkhulundaba ezitha ngazo ngenyanga yamacala. Ngabo endaweni kaMhlaba uyalingana esigodini sakaSikhemelele ngazo gogoda endaweni yaseGoli eCakane. Negodlo ngokuhlukahlukana ngendaweni ezihlukahlukile
which is iMpumalanga, iKatlehong, iTsakane neKZN. Ngumlaphi nje wendabuko wenza konke kodwa specialize kakhulu emacaleni. Into especially namacala nako konke ukuyicala nje. Ngiyatholakala kuzo inkundla zokuxhumana, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube neTikTok ngegama lilodwa elithi Inyanga Yamacala. Ngumlaphi wendabuko kodwa ngicela ngokwelapha. Ngumlaphi wendabuko ngiphinde futhi ngibe music director under a company yamacala solutions bekuyona engayivula ngaphansi kwesigaba sokuthi ngibe umlaphi wendabuko, which is split into 3 parties. Part yokushuta, which is ama short drama, kube ipart music, kube ipart medicine. Yes. Inamba bakufuna kuyo mabekufuna bazokuthola kuyo ngoba izinto eziningi mhlawumbe nami ngilana ngiyokudinga nje ukuthi direct music ngicule. Yeah, mana ngitholakala kuona manje voice kwamanye aya WhatsApp aya phone amanye vo, which is 078 892 3264. Yes. So uma uthi inkampani yakho ezamacala it's also branch on music. Yeah. You only direct music or you also sing? I only direct. Oh, awukwazi ucula wena? Cha, ngiyadirect nje. Mina ngizocela ukuthi usiculele. Lutho ngiyadirect nje kuphela. And then uma uthi futhi wenza ngama drama. Yeah. So you've got a production company as well? Yes. Wow. Yes. And you are very young, I guess. Yeah, by age. But lana kakhulu nginje laptop. Wow. Anyway, Manchis usichazileke ukuthi ungubani uyapi, and of course nala ngamthola khona. I did tell you guys ukuthi yazi Imagine Thoughts it will bring you different people because as I always say ukuthi knowledge you get it in different forms. Yes, sekuba kwena ukuthi uthathani and ushiyani. And I want to say to them, take what works for you, run with it. Yes. If it doesn't work for you, save it. Because of course you can't take everything. You can't. You can't. Futhi I am ngile fumbethe. Yes, yes. Kumele ukuthi kube khona la wesicheka khona ukuthi umkhakha wami lo ngihambe ngawo. Akusiyo yonke into ozoyifisa izoba impumelelo. Yes. Wow. Njalo. That's profound. Ukuthi akusiyo yonke into ozoyifisa ezoba impumelelo. So kusho ukuthi uchaza ukuthi it's just general. Yeah. Kukhona ozokhona ukuthi umuyinyanga or ungumlaphi wesintu yes. ubasize ube khona futhi ongeke ukwazi ukubasiza as much as bezokubona. Kunjalo akuzona zonke izifo ezokwazi ukuyilapha. Uthanda ungathandi khonakali. Ungakwenza kube kuningi but kumele ube nento wazi ukuthi iyabona le ngispecialize ngishangva lamehlo noma ngaba ngathi kunjani. Njengoba mina ngumkhunda bezitha ngethwa igama lesinyanga yamacala akulone lami ngethwa ngenxa yemisebenzi yamacala engiwenzayo. So ngethwa abantu ukuthi iyinyanga yamacala yabona. So noma ngabe kunye ngikwenza but ngiyazi ukuthi noma ugwethu uyakukhipha. Ngempela? Yes. Anyway, tell me more. Inyanga yamacala. Uyinyanga yamacala anjani and nje ngicela ukuthi usitshele inyanga yamacala. Nginyanga yamacala. Ama court case, ama hearing asemsebenzini nako konke lokho but mina ngokwami ngibona ukuthi yonke into osuke uyifisa bese ingayenzi ngendlela yakho isuke siyicala lento leyo because anyeke kunikuthula ngeke nikubuthongo. Nokubona uma ufisa into ethile bese ingenzeki. Ngithi mhlawumbe umuntu oneyigweletu. Ukuba nesikweletu kuyicala. Ngoba phela ukukweletu umuntu unecala. Uyabona? Ukuba nesikweletu ebank na kuyicala. Uyabona? Ngoba phela isikweletu leso icala. Igama lethi isikweletu ngesizulu kuchithizwa imicala. Uyabona? So ukuba umnomzana ithule silingasebenzi kuyicala. Ngoba ususela umfazi kuwo. Yebo. Okay. Usesela umfazi kubo phela. Wathi azogana la ekhaya. Yeah. So akusasebenzi wena lokhu ukwakho. Yeah. Sekuyicala kuyena phela akasathuli. Yabona? And lento le yenza ukuthi abantu abaningi ugcine sofuna ukuzibonakalisa amandla akho ngenye indlela. You know uma ngabe ubaba ungakwazi ukuveza amandla akho wemvelo. Usebenzisa noma ngabe yini eseduzane ukuze uzibonakalisa amandla wakho. That's why ubona kunabo baba abusive. It's because of each and every chance umfazi makaphakama usuyamshaya because ufuna ukuprove ipoint ukuthi I'm still a man. Yabona? Ngoba ukwazi ukumshaya ngale ndlela. Usebenzisa noma ngabe yini eseduzane. And lokhu kuzoyenza kuzokwenza namacala lokho. Ngoba uzoboshwa phela. Yabona? So
yonke into ongakwazi kuyenza uyifisayo icala. So usho ukuthi wena unkosikazi akashaywa. Lutho. Kumele ushaye ngenduku leya yemvelo leya. Unenduku yakhe vele unkosikazi yemvelo. Yebo. Somazombeka isandla. Thina amanye amadoda sesiyazi ukuthi okay ukusho ukuthi khona la ubaba lekha khona. Yes. Noma ngabe sokhuluma namhlambi ake sithi siyifamily alibiki udaba umfazi. Angeke simatheke lo yababa. Ngokuthi asisho ukuthi right but sesiyazi inkinga thina ukuthi kuphi. Ayikho into eshaya umfazi ekwazi ukumshaya ngendlela ekahle. Never. Wow. Ngoma ka wona akabhense athola uswazi. Uswazi lemvelo. Yebo. Manje sizizile ukuthi umfazi akashaywa madoda. Umfazi akashaywa kodwa umfazi ushaywa ngoswazi lwemvelo. Ngiyalazi ke uswazi lemvelo. Kunjalo. Wow. Okay, can we talk about ilumbu? Ilumbu. Yeah. La ngicela ukuthi ujule. Yes. Khuluma nami. Khuluma namamanches. Kahle yini ilumbu? Ahlukene kanjani amalumbu? Lilashwa kanjani ilumbu? And whatsoever. Okay. Please. Ilumbu isifo esiphila ngaphakathi komuntu. Ngasho ngasifanisa njengesilwane. Sihlwa ngendlela eziningi ehlukahlukene. Because ukhona ilumbu oleqayo. Ukhona ilumbu elikhandwayo. Ukhona ilumbu ezikhandela lona. Wena ngokwakho. Uyakwazi umuntu uyikhandele wena ilumbu. Siyakwazi singabala bendaba ukuthi ukukhandele wena ilumbu. Siyakwazi futhi ukuthi uleqe ngesinhloso yakho. Kanjani na? Ngizolibeka ngendlela izintathu ezihlukahlukene. Lelo wena osikhandela lona ukuthola umfazi womuntu osanda ukushonelwa umyeni. Igazi lakhe lisashisa akagezi. Ngokwesintu uma ngabe ubaba endlulile wena umama uyagezwa vese ngintela izinako konke ugezwe. Kodwa uma ugezwe ngaloko kuphela usungakapheleliswa sokungagezwa ngokuphelele. Kumele ukuthi uthole nomunye umuntu ozoyigeza ngaye. Ozolala naye. Then lento ekuthiwa ama hit and run. Ulala naye kanye usushele sesinyama kuye. Bese uyabaleka. Yabona? So uma ngabe uthanda abantu besifazana umuntu wesilisa ungathola umuntu wesimame owumfelokazi azigeze ngawe. Ngoba igazi lakhe liyashisa lokakungcola lokagula uzokukhiphela kuwena usinelumbu. Noma uthola umuntu wesifazana okhipha isisu angagezanga ngokuphelele ngoba uyakwazi ukukhipha isisu uye enyangeni ugeze bese kuthiwa umphelandaba which is to me akusumphelandaba because mosikhiphile isisu leyamuntu bakaphila kuwena. So njengoba aphila kuwena umoya wakho usesesibelethweni sakho. Njengoba ukwazi ukuthi umuntu makashonela esibhedlela nemlande ngehlahla nomuntu oshoyele engozini emoto alandwe naye azobuyiswa ekhaya. Lo shonela esibelethweni akalandwa ngani? Ngoba lo moya lophela esibelethweni sakhe. Mina into ekuthiwa ababelethisi. Ukuthi uyateta kodwa uteta umoya. Sikhipha umoya wale yangane kuwena awugeze nje ukuthi usogezile usocedile cha kunjalo. Uteta lo moya wale yangane ukuthi usuke uphume esibelethweni sakho. Yabona njengoba ngithi nalapho shona esibhedlela bayalandwa. Engozini zemoto bayalandwa. Why esibelethweni angalandwa? Because lento le izoyenza ukuthini ukuthi lo moya lo uphile esibelethweni. Ngenhlanhla ukhulelwe futhi. Uma usukhulelwe ukhulela umntana onobulili obuhlukile kunalobu lo wokuqala. Akithi loyabo kuzoba intombazana. Wodethanda ukuthi umkhiphe wena ngenxa yezimo zomhlaba. Kulungile ke usuyenzile abhushini. Usukhulula umntana omfana. Lo yamoya le ntombazana uzombatha nomfowabo. Umbathe. Uma sombatha lo makaza uzozala saphela emoya emibili. Indoda nomfazi. So sikaze bayigain lesibili. Correct. So yenye indlela yelumbu ke le. So dabi nelumbu. Ngeza kwena. So ayijazizwa like yeah. Size kulesibili. Ngoba besachaza ngale ukuthi wona uyifakele. Yes. Kulesibili ngiyakwazi ukulukhanda mina kunegundo nekuthiwa imvunguzane elamba ngaphansi komhlaba. Igundo nabadala libone emehlweni. Sorry. Liyakwazi ukuvuswa. Livuswe, liphiliswe emntwini. Uze umuntu athi kunesigaqa enyaweni. Siyamuva sithi siye phezulu, simuve siye phansi, siye ngenhla njalo njalo. Lento iyahamba, yabona. Ubona umuntu inyalo lakhe selivuvukele, lipeyina because kunento ehamba ngaphakathi kuyena.
nakuyilumbu lo. Bese kube khona elinye elishabalalisa kakhulu lapha kuma-scrotum kumabhola wabo. Umuntu wesilisa. Yes, kuma-scrotums amabhola lawabo. Uma ngabe yena ule nomfazi ocushiwe. Ya umfazi angisho yakwazi ukumcupha phela umfazi. Ukuthi umunye umuntu wesilisa makangena. Iziningi indlela zokwenza lokho. Uyakwazi umcupha ukuthi umunye umuntu makangena angaliboni langa lakusasa. Uyakwazi umcupha ukuthi umunye makangena akhiyeke. Umcupha ukuthi umunye makangena uvuvukela lapha phambili nakho konke kuningi nje. So uma ngabe ule nomfazi ocushiwe. So kunelumbu ngoba lapha ngeke usakwazi ukuvukelwa. Isisu sakho sangasese kuzoba amabhola lawa avuvukala. Yabona. So kube khona naleli ke manje ukuthi wena lo meqo leli bengilisho ke lemvunguzane esikhathini esiningi. Uze kunento ehamba lapha phakathi kuwena. So kwangibuza nokuthi mhlawumbe likhishwa kanjani. Njengoba ngafani lamalumbu kukhona ozikhandela wena, kukhona esilikhanda thina singaba lapha bendabuko khona ulithola ngokungasingenhloso ngoba sokungazi phela umfazi mangabe ushonelwe, yabona. So nendlela zokwalapha ngeke afane. Okay. Indlela elikhandwa ngayo indlela futhi ezolapha ngayo. Iva likhishwa ngeniva. That is why ku difficult ukulapha isifo ongakwazi ukusikhanda. Ukuze ukwazi ukusilapha kalula kumele ukwazi ukuthi sikhandwa kanjani. Yabona. So njengoba ukwazi ukulapha ilumbu kumele ukwazi nokulikhanda. Yabona. So mangabe ngizumzekelo uthole ngalendlela leyo ukuthi mhlawumbe nomuntu wesifazane oshisayo kaze ke lisashisa. Yes. Kubalekile ukuthi nawe siphuze izinto bese nawe ulala nomunye ukhiphele kuyena le 1 rand bese uhambe sokuphela la. Lento kuzoba i-round i-merry go round mos. Kunjalo vele ingani nokubona kunabanye abantu abanokugeza abafuthi bathi abachithela lapha ephambano endlela. Wena uma usudlulile lento bekayikhipha isimbatha wena. Uyabona. So ukuze kuphila wena kumele kulogula kungene komunye umuntu. Bese yaphinde naye lo futhi eze kwena. Kunjalo. Nawe uphinde futhi uthi yenza so. Kunjalo. So uzobe benza so mos. That is why unyeke abantu baceda ukugula. Okay. Uyabona. So ukuze vele uphile kumele ukuzilogula kungene komunye umuntu. Ngoba noma singakhipha asikhiphe ukuthi ungene la but siyakhipha umuntu angazi andlule la sikhiphele khona. Umzekelo ofana nokuthi uye kunabantu abasingiyothandaza ehlane. Ehlane kusentabeni ePontfield etc. Uthi uyothandaza lapha ya. Ungazi wena ukuthi undaba ezitha bekakhona lapha ebusuku. Wageza umuntu mhlawumbe wagqibela mhlawumbe inkukhu eminyama umzekelo. Wavala. Ingani ngivalile mina. Uyahamba wena ekseni kusesenenkungu ekseni wona uthi uyokhuleka. Ufike uzoguqa on exact spot la mina bengisebenzela khona. Uma uphahla abakini kanti sophahla lesasilwane. Ufike ekhaya wena uthi ushiye kufudumele. Uma usufika ufika ubaba sekame ngeenyawo sakasho ukuqeda asabona lesabana lesasilwane. Ubona ukuthi ngacala ngayokhuleka into zami zabheda kakhulu. No ukukhuleka kusinkingi. Ukhuleke ngendlela wrong. Phela ungayenza into right but mase ngendlela wrong into right iba wrong everything. So nale intaba esihambayo namanzi esiwahambayo ya dangerous. Dangerous. Ayikho into enhle enganabo bubi. Ayikho futhi into embi enganabo buhle. Yonke ihamba ngambili. That's why namehla amabili nenyawo ezimbili nezinto ezimbili yonke ihamba ngambili. Ngayenza into enhle wena ivele ibe ububi. Uyenza into embi ivele ibe ubuhle. Uyangokuthi unethatha kanjani. So lokuphatha ngoba wathi hambe uyophahla entabeni hambe uyophahla kuphi it can bring danger in your life. Yes, it can bring. Not ukuthi usukuloyiwe. No. That is why ifane imisebenzi anganokuza umuntu ushaye ufake iphantu kusiwala ushala. Wenza imisebenzi makakulungi lutho. Uyabona? It's because uphahla idlozi engayilona. Noma uzazi isibongo sakho, but mawungazi ugavuka bani ngawe, that means awuzazi. Wonke umntwana makeza lokusokuvuka isidalwa esithile ngaye. You have to know ukuthi idlozi responsible for protection yami yiliphi. Responsible for inhlanhla yami yiliphi. And ngiya kanjani ukulo. That is why sinempepho ehlukahlukene. Akusiyazihlobisanga zi there for a reason. Sinempepho yamanzi, sinempepho yamadwala, sinempepho yamawele etc. You need to know mangishisa lempepho le ngi-invite ngiphima imoya. Mangishisele ngi-invite ngiphima imoya. Nokuthi mangophahlela idlozi lela ngiya kanjani. Ngeke uye kule dlozi uye kanje uyocela. Phela futhi uye kanje uyolwa. Uma ngabe ugogo wakho bekaphila umuntu wesonto ahlambulukile ubona usoseyinkingeni manje
bese uyophahla ugogo wakho usakulwela izitheni zakho gama sokulwela kwaze lapho kulolo umuntu ngoba vele uhambe vele umuntu ukuthona noxolo that's uyabona abantu baphahla kuze kushona ilanga yabona kanti kumele uwazi idlozi elempi yiliphi mangisempini ngiphahla kanjani mangizocela ngiphahla kanjani mangizobanga ngiphahla kanjani yabona umuntu athi uneyigole yethu but unedlozi umuntu omnyama awukwazi kuba uAfrica but ube neyigole yethu because of should ukwazi uphahla ledlozi eli-responsible for your finances wonke amadlozi anomsebenzi wawo uthi mina ngiyamvikela mina ngimbusisa ngento eso mina ngenza eso mina ngenza eso wena ngikundaba ezitha ngiyafunda kakhulu kule show and into engenza ngifunde kakhulu is lama guest ahlukahlukeneyo and ngoba ngihlale ngisho futhi manje ngisasho ukuthi take part for you run with it if it doesn't make leave it yes lento qedwe ngisho to me and to some of the matches I know is very important and profound ukuthi ilazi idlozi oluphahlayo because ungaphahla kuze kushona but ke mawukuthi bengasinga umuntu amadlozi bese ngiyadecide ukuthi yabona manje ngifuna ukubuyela emuva ngizokwazi kanjani lezo zinto lezo then ngihambe ngiyobona umuntu athi kumele uphahle or isibuyela ama-shows like how much and thoughts khuluma ngokuphahla bese ngiyophahla ngoba abantu bayasho ukuthi kumele uphahle kanjani not yeah leyo situation enjalo siphuma kanjani kuleyo situation leyo kubalekile ukuthi mangizothi uphahle ngokuchazele ngithi uphahlela ini ngokuqala number 2 uphahla bani then kule ndaba ukuthi kuyenze ukuthi ungabi namadlozi so decide ke manje ungena kuleyo mkhakha akekho umuntu onganaba bakubo ngoba wonke umuntu uzalwa abantu umuntu uzalwa umuntu wesilisa nomuntu wesifazane okubaba nomama wakhe bahlangana ukuze kuphume umuntu idlozi lakho lokuqala lelo uma ngabe basaphila nathi baza idlozi lakho eliphilayo kube khona abazala bona ukugogo nomkhulu from your father's side and from your mother's side kube khona okhokholuzi lokukhukhulu yabona so wonke umuntu unaba abakubo so into yokuqala emele ukuthi uunderstand ukuze ungadideki ukwazi ukuthi uzalelwe kuphi uzalelwe emshadweni noma uzalelwe komalume yabona ngoba uma ngabe uzalelwe umama ukuthole ubaba ngakayenza imfanelo kushuthi wena usedlozini lakomalume uma ngabe ukuthole sebenze lezo imfanelo usedlozini lakhabo baba kodwa kusho ukuthi uma usedlozini lakhabo baba lakho umalume anyeke likwazi kuba ingxenye yakho akusho kanjalo ngoba abantu ababili phela abahlangene indaba ngizojula kancane jula khehla hayi kancane kakhulu indaba kanje uma ngabe umuntu onezalwa kusokuvuka isidalo esithile we need to know kuvuke bani qala we need to know kuvuke bani ukuthi kuvuke bani sithola ngani sithola ngegama umntwana awuveli ube nomntwana bese uthi hey ngiyalithanda igama lithi Thapelo umntwana mazoba uThapelo ngiyalithanda igama lithi siyabonga kambe umntwana mazoba siyabonga usoyimoshile ke lapho linda ulethelwe igama linamandla igama likunika umhlahlandlela igama lichaza ubuwena namandla ofumbathisiwe awuveli ulikhethe nje ngokuthanda igama ake ngithi ke umntwana uzelwe umntwana makazalwa kubalekile ukuthi azalwele komalume noma ngabe soshadile noma ngabe akashadi kubalekile azalwe komalume lapho umama wakhe yazalwe kosuka khona angisho base sinebhedlela dala bekuthiwa indlu kagogo indlu kagogo beyisibhedlela akuzalisa ugogo maqeda ukuzalisa ukuthumela umfana omncane ongakathombi kuthiwe hamba utshela ubaba uzibani bani ukuthi umntwana sekakhona umfana umntwana sakhona intombazana umzekelo umfana agijima uyotshela uyise wengane kuthi ugogo ukuthi umntwana sekakhona umfana uyisa khipha imbuzi esibayeni imbuzi ekuthiwa imbuzi yegama umfana eqhuba ubile naye emuva umntwana akawisi lenkaba umalume aguqe emsamabike lo mntwana usabiye komalume ngoba phela bekavuthe esibelethweni sakomalume ubaba kanasibeletho idlozi ekulelo leyo bekuvikela komalume ngoba uhlele esibelethweni sakomntana kabani kubiko lelo gama elizophuma ngaleyo mbuzi igama lisa ngendlela eziningi ezahlukahlukene umuntu ufike nomcabango idlozi likhuluma ngendlela eziningi ungalicabanga yilona elikhulumayo omunye aliphuphi omunye livele esaphahla lispliteke out yabona
So imbuzi yegama, emva kwembuzi yegama, le mbuzi yegama leyo iyona ke leyo ezobe seyenzani senika lo mntwana ke manje imhlahlandlela bayambusisa bakabo malume uthatha inyongo yakhona angagezi ngayo anyongo esendle sokunxele afake isiphandla soko malume emva kwe 3 months awumboni umntwana wena baba awumboni mama umntwana wena baba yabona umntwana angaqini yabona kaka masiqeqini after 3 months sekayathatha umntwana uyiswa kuphi uyiswa kubo ke manje. And you know what, Nemkunda, nama useyangikhumbuza manje because I remember mina and because I did ask my family ukuthi how come my name is Pathanani. Yes. Then I was told ukuthi uma ngiqeda ukuzalwa exactly what you saying. Yes. The family mama went to my father's side and then that's when my grandmother came with the name that should be given to me, which is Pathanani. Correct. Yeah. Kunjalo. Oh wow. Kunjalo. Anything you want to add before I move? Le kuloko ke ngizoyithi uma ngabe sekayisa kuyise emkhulu imbuzi ekhishwa bomalume bahambisa umntwana kwabo baba bahambisa umntwana kwabo baba kodwa bayahambisa ephelele bona bayihlabela ngale babika umntwana sekayahamba bahambisa isiphanga iside ngale kuphinde futhi ukuhlatshwe nakhona kuphekwe ipiece ekuthi uzopheke imbuzi ehlangene but ehlukene ibhodwe elilodwa kuze lo mntwana ahlanganelwe amadlozi. Oh, so ngale kwamama bazohlamba imbuzi nakwababa then bathathe umkhono like the side balise ngapha bese belipheka ibhodwe elilodwa. Ukuze ungabe necase ukuthi mayohlola ukuthi amadlozi akho ayakubanga amadlozi akho awahlangene nawo idlozi mangabe kenziwe njalo mangabe idlozi lakhabo baba lithi akathole le drink le noma ningathandi selizovuma ngoba sekusho lulu bayahloniphana uzoyithola. Uma ngabe lithi makathole le moto le noma ngabe lingathandi lizoyithola but mangabe kwenziwa ngalokho lo ngasithola le drink lo asithola le moto bese bayaphikisana ubona into zomuntu ziba ngathi ziyalunga phinde futhi zishabalala emehlweni wakhe because impikiswano. Yes, kanjalo. Siyafunda my manchies, siyafunda and isintu like if ungasazi ungalahleka kakhulu. Wow. Okay, Ketla, manje siyaguquka. Okay. But before siguquka, ngicela ukuthi ungichazele ngizwa abanye abantu umuntu ethi khona futhi enye manje I'm hope you are watching wathi uhlushwa isilonda esingapholi sikahambile indawo ehlukahlukeneyo kodwa akathola usizo. Kahle lento yesilonda and why ngikubuza kanjalo because ukhuluma masikhuluma ngelumbu ukhuluma ukuthi kuba khona ilumbu lomeqo kuba khona likhandiwe kuba khona lelo landayo wena ukuthi uyolala nomuntu olahlekelwe indoda umfelokazi and umuntu ochithekelwe isizo okhipha isizo bese kuthi amabhola mhlambe ke seyadumba inwadwa manje ngifuna ukwazi ngale yesilonda leyo kahle bangelwa yini uthola ukuthi uyabahamba odokotela uyanihamba nina kodwa akasizakali and lapho kumoshakala imali guys kunjalo but angithola usizo. Isilonda kunjalo isilonda ziyahluka kilonda but ekuhlukeni kwazo kubalekile ukuthi sazi ukuthi sikhandwe kanjani ngizobela into ukuthi anye kulapha into ongawazi ukuyenza. Kumele uwazi sikhandwe kanjani if yakwazi ukwenza undaba ezitha avukane nesilonda definitely uzokwazi ukusilapha. Yabona so ukuze ngikwazi ukusilapha lesi silonda kumele ngazi sikhandwe kanjani. Kunesilonda sokuthi isilonda sokuthi unesifo esithile segazini umzekelo ishukela. Yabona kunesilonda sokuthi ube ngathi ucela kungathi ibhamuzanyana uzingwaye. Yabona kanjalo njalo kube khona isilonda esikhanda ukusha sangasapholi. So zonke lezo yilonda lezo kumele uwazi sikhandwa kanjani qala uzokwazi ukuthi usilaphe. Then mase uthola ukuthi sikhandwe kanjani uzoba lula ukuthi usilaphe ngoba iva likhishwa ngeniva. I think esibulawa ukuthi sithola abakhohlisi, so to say that but I'm going to say it anyway. Sithola abakhohlisi abathi bakwazi ukwenza izinto bengazazi. Iqiniso lelo. Iqiniso ngoba masingabantu asithanda ukuhluleka. Kanti ke mina ngokwami ngibona ukuthi umuntu ovumayo ukuthi cha le ngikhona muhle uvuma kusicala
futhi ukungazi akusicala ngoba usawubonile ukuthi awuwazi uzothola umuntu owazi akufundise ukuvuma kwakho ukuthi awuwazi usuzisiza na ukuthi ukwazi ukwazi ngelinye ilanga. It's going back uma siqale episode. Ngibona ukuthi utheni? Uthe khona ozalwa nakho. Yes. Khona ongazalwa nakho. Kunjalo. Akusicala. Akusicala. Ukuthi ngiyokwenza konke. Ngaze ngathi jack of all trades. Yes, yes. Kunjalo. Kunjalo. Yeah, esilondeni are you Yeah, ngathi. all right. Yes. So okay, so basically the manchi that was asking me about ilonda. I hope you are answered. Ukuthi sometimes sithola abantu abathi bayakhona ukwenza izinto bengakwazi and kumele uqale ukwazi ukuthi isilonda lesi sikhandeke kanjani in order for you ukuthi usilaphe. I think it goes to nasezifweni eziphethe abantu. Yes. Ukuthi kumele ube nolwazi lwayo into. Yebo. Unfortunately ke kunama scammers, kunenyanga ezingama scammers eziscam abantu. I think that's why we are facing such problems. And ziyabumosha ubunyanga because angeke ukuthiwe undaba ezitha. Zothiwa yinyanga. Mara nami sengithola yonke indawo ngingazi singaphinde sivele sisho ukuthi cha undaba ezitha. You know iproblem aziyini ukuthi sigcwele yonke indawo. Iproblem umsamo. Umsamo kuthuma igama lento engicela ukuyichaza. Uma ngabe amadlozi okho angahlanganisiwe vele omunye umuntu uma kahlola angayibona inkinga ukuthi unabaphansi kanti akusaphansi bokuthwasa ukuthi kumele kulungiswe umsamo futhi uyini ulungiswa kanjani umsamo ngidleni ngezahlukahlukene but umsamo akusinto akusemakhandlela namafukuti umsamo umuntu umsamo uwe umsamo igama lakho so lungusa umsamo uhlaba uyenze konke lokho ayikho vele into ezolunga because inkinga uwe umsamo uwe yabona so sinenyanga eziningi kakhulu vele because isipho once umuntu wabona idlozi sekumele ukuthi uthwasa kanti no akusuka ukuthi mina athwasa kumele kulungiswe umsamo le ndaba yabona nje wazi ka understandiswa indaba ukuthi igama Nkosi yami igama iziningi into ezingakwazi ukuthi zilungiseke igama is a foundation of your life. Now I believe you man, you look young. But yeah, I'm young, but lana ngichithile. Now I believe you because like ngathi ngalibo khulumile nje. Ngibe ngikulalela nje. Ulibo ngichazela nje. Yes. Okay. Now umsamo. Yes. Yes. So kumele sibambe lapho. Kumele sibambe lapho ngoba kunabantu abangazi emakhaya kunabantu abangazi imvelaphi yabo I wanted to go there actually ukuthi labantwana aba-adoptiwe. Yes. Akusuka ukuthi kumele uye ekhaya komalume kogogo kobani wena umsamo wena uma ukwazi ukuphefumula umsamo wena umsamo ngoba phela kunabantu abanganawo amakhaya kunabantu abanganabo abazali wena umsamo yokulungisa kuphi lokho lungisa wena ukuthi kanjani ijulile inkaba Amlicam Court akwazi ukuthi ijulile ungasanje ijulile go deep papa. Okay singenze kanje asenze kuzalwa mina umntwana omfana uma ngizalwa you know it counts ukuthi ubani ukhatha inkaba. It counts ubani ukhatha inkaba Amlicam Court. Siqale nje lapho that's why kunabantwana abazala bazalelwa phezulu kodaka impilo ufika nje seyimoshekile ufike lodakeni cala labazali lwele ingane bese kunabantu ngifuna ukwenza nje umzekelo ngento umuntu ozoy understand uthi wena umdala kodwa ubindi ocika icala isitho sakasasa sibe sincane yenze yes uma kuncane akusugula akusinkinga yakho yeah kodwa nayo ibuyele enkabeni inkaba wayekhathele eduze inkaba because wayekhathele eduze lapho isitho semuntu osesangasese kunomsipha hamba lapha ngaphansi abasekemsayizayo baba uthunga kanje umsipha loya xhumanisa nenkaba yakhathelwe eduze
Lo msipho loya phela kumele ukuthi ukhulise la. Ushushu sebawulimitile lo msipho ukuthi ayisakhuli. Ndaba ezitha. Yes. Sebawulimitile lo msipho. Manje zinezwa. Yabona. Because angisho le yankaba i-connected so. Lo msipha kumele ukuthi lebe luthela phela njengehlahla. Lathi angizomuntu umuntu isihlahla. Kufanele lebe luthela. Lo msipha wakhathile eduze sebawulimitile. Okay, let's go back now. Uma ukhuluma wena uthi nenduku encane icala. Yebo. Which ngiyasho ukuthi niyawulapha. Ngibonile nawe komema ivideo yakho. Yebo. Uyayikhulisa induku. Correct. Ukhulisa kanjani ke lo msipha okhathelwe? Ubuza kahle ushintshweni. Uyabona uma ngabe ukhathele eduze. Noma ngamakhathelwa ngeduze kodwa umntwana sikhuluma ngenduku yangasese induku yabantu besilisa nonke niyazi uma besho bathi umthondo. kunjalo. Yeah, umthondo. Wadala inyakanyaka nomthondo. Yeah. Uma kunjalo umunye ayikhathele eduze kodwa abazali bayenza umntwana we-circumcise kusese early. Uma u-circumcise early bakhatha bese bayastisha. Bastisha nalapha bese kuyastisha yakuthi umsipha sebawulimitile futhi. Wa-circumcise early vele uzoba nenduku encane. Ngomsipha sebawulimitile. Yebona? So ayidedele uyeke ikhulwe noma inkabe ikhathele kude ukuze izokwazi lebe luthela la msipha. Okay, now ngifuna le ukuthi mawuthi wena bayikhathe early bakhatha lo msipha then nina bakhulisa babo because you are not the only one. Yeah. Ngikhala ngibabona bathi bakhulisa induku. Kanjani into eyimvelo nikhulisa kanjani? Okay. Into eyimvelo ikhuliswa ngemsipha futhi. Sibheke kube la ngithe mina uma ukwazi ukuyenzile kumele ukwazi uma ukwazi ukuyinyanga kumele ukwazi nokuyikhanda. Uma ukwazi ukukhanda kumele ukwazi nokuyinyanga. Yabona? So sibheka futhi emsipheni implication ngenyiva. Ukuze sikhulisa sidonse inyama sidonse umsipha. So imsipha kanjani? Kunento othi uma uyisebenzisa kufanele ukuthi kushala lapha kumabholo kuma-scrotum. Uma samafana nomhlabathi. Okay. Then lento ifana nini stem ifuna ukuthelelwa. Ufuna ukuthelelwa. Ngokwami ngikhulume ngami. Kunempandi oyidla ibanda. Uyachatha ngayibanda, uyiphuza ibanda. Impandi kodwa uyayipheka. Iyayipheka. Yes. Engani uyayiqoba impande. Uyifake emanzini uyiyeke itrekele. Imethuwe. Iphekwa kanjalo ke leyo mpande ikukhulisa. Ayiphekwa ngokuthi ufake ebhodweni. Ngoba ngithe ihlahla lento. Uma usathatha amanzi abila ngegedlelweni iseliblomu lakho lizofa. Uyeke likhule. So uyayiyeka ipheke. Isimase iphekile bese koniselwa lapha ya. Ukuze iqale angeke sacela ngoba lapha sakhathini. Ukuze iqale emsipheni, siyinisele emhlabathini okwama-scrotum. Ithele ukuze lemisiphi ikhulele inside ngoba ngeke sayiphambili. Ikhulele inside. Mase ikhulele inside lemisiphi kunento ekuthiwa i-penis rub. Sima ugcoba lapha ya kuba ngathi uyayilula uthi ungathi uyalulisa kuze bese iyathela kodwa ayisakhuli la idonseka la isuka la iyaphezulu njengehlahla ngeke usayiqalela ningabathakathazi. Yeah. wayiqala la ingakhula kodwa imsiphi iselela emuva. Uma kumele isebenze ngeke isebenze izoba mboko wendlovu. Izoqina emuva phambili ilenge ithi uyisebenzisa kanjani umboko wendlovu. So you need to understand the deep of this thing, understand the medicine, understand ukukhanda komuntu, then uzolapha kamnandi. Wow. My munchies, I hope you are still learning and I hope you are still enjoying the episode. Guys, don't forget to order my new book. It ends in purpose, darling. You'll understand when I said it ends in purpose. And I want to say thank you so much. Successful book here on my own. And of course, make sure this one as well becomes my best-selling book. You can order this book, DM me. I know you guys would like to send me messages about other things. My number is there to ask about my books. Then you can ask me whatever you ask me. You know, if you send me a message, you want to ask about Nyanga Yamaqala. Yes. But start here. Kunjalo. Because that will encourage me to give you information about Nyanga Yamaqala. But if you phone or send a message about Nyanga Yamaqala, and I'm capable of doing that. But if you ask me like
You want a book? Yes. Then you can ask other things. Yeah. Then I will give you whatever information Kunjalo, with kunjalo. pleasure. But anyway, I love my munchies and I want to say thank you so much. My Facebookers, I love you guys. TikTokers, YouTubers. You know, I want to say thank you to my Facebookers. Oh, Facebook, we are big. Yeah. You know, I'm sure by end of this week we'll be 400,000. Yeah, madoda. 395,000 Yeah, madoda. followers now. Buhle. And the Facebook is growing and they're engaging it. I know they can be cruel at times, Kunjalo. and brutal, but honestly speaking, the support, the engagement, you guys are watching the videos. As I said, Lana Maushluba famous. Yeah. It's you. I can't have 3 best platforms and you're not famous Kunjalo. unless you are just talking and talking and talking. But anyway, thank you so much. Now, I want us to go to something else. Okay. But any closing kwilumbo, Yeah. emkhulisweni wenduku, igama, the things that we spoke about. Yeah. Your closing, if you have any, or should I just move? No closing yami inyevo. Because there is no problem without any solution. Ukuthi ibe inkinga kusho khona isixazululo. Wow. I know you've got a product. Yeah. That I did went to your website. Yes. There's a lot of products there. Yes. Can you tell me about your product and or we need to go to the website? You can give them the website. You already gave them the number and the prices, and because I saw the prices there, Yeah. affordable. Yeah. But those who need them and just a little bit about your product and your website. Yeah. I think the next time if you come, or maybe you need to sponsor just to have the products here, but we'll talk about that. No But problem. you can just give them just a brief of your product. Okay. Ama products wethu akhanda ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Ama products atholakala ku website yethu ethi yamacala-solutions.co.za. Yeah, ama products wethu ayatholakala wonke lapho, but ukhona abhaliwe ama price. Khona ngabhalwanga ama price. La ngabhalwanga ama price ichaza ukuthi we have it but asiyithengisi ukuthi sikunike uma uyisebenzisa, because we have dangerous products. Abhaliwe ukuthi esigodlweni only. Uthanda ungathanda imeli ufike esigodlweni. Sikunike lo product, then sikusebenzisele yona wena ukhona sikukhomba ukuthi sentshiso kanjani. Njengama products afana nesithwalo sewash. We do have some products ekuthiwa isithwalo sewash. Isithwalo sewash. Yes. So Wash. Isikhandile. Okay. So asikwazi ukuthengisela le nto leyo. Ama instructions akhona wonke, but the way dangerous ngakhona ngashaya nawe. Akungcono sikhanda ibe khona the day ufikile sikunike then sikusebenzisela yona thina. Okay. Yabona? Thank you so much. Yes. Thank you. So yeah, guys, if you want ama product kamkhulu ndaba ezitha eyamacala solutions.co.za. co.za. Yes. Okay, now I'm used to .com.gov.za. Anyway, thank you so much, Mkulu. Like, I really appreciate you coming here to talk to me. And the munchies, of course. I don't take my munchies for granted. My munchies, I respect them. They know. And I love them. Yes, I know I stopped my TikTok live because I'm just pouring in their cups. They're not pouring in my cup. And it's tiring, you know. It's tiring, honestly. Okay. Ngibona ivideo yakho. And of course ngeke ngize ngiyeke opportunity. So la ukhuluma ngezigubhu Mkhulu ndaba ezitha, igubhu ezikhulumayo. Lapho ibamba qambili. Yani Mkhulu ndaba ezitha. Ibamba qambili ngokuthi kukhona isithwalo. Kukhona isiphakamiso. Okay. Into ezimbili ehlukile lezo. Okay. Isiphakamiso kulapho siphakamisa khona vele into esukuzalwa nayo. Ngoba wonke umntwana abakazalwa uzalwa afumbethe izandla. Kuthi wonke umuntu usuka nesipho esithile emele uzosiphila la emhlabeni. Ngakho ke uma ufika la emhlabeni ufika vele unenjongo ethile. So isiphakamiso suku sivula lezo zandla lezo. Siphakamisa lento vele usukuzalwe ke unayo. Ayikwazi ukuyiphakamela natural. Ayikwazi ukuyiphakamela natural kwabanye yakwazi. Ngoba kunabanye abantwana basingabazalwa
bazalelwe phezu kodaka njengoba ngichazile. Njengoba uchazile. Yes, uzalelwe phezu kwecala labazali. Noma ngabe ungaba nenhlanhla kanjani. Ngisithi wena ubufumbathise ukuthi uzoba yilawyer through education. Ubuloya bakho bukenza usucceed ube nezinye izinto empilweni. Bese umakhelwane abona ukuhlakanipha kwakho bese akushaya akuvale. Shuthi sakavale le yanhlanhla yakho. Sekumele ukuthi uyophakanyiswa. Hayi ukuthi uyovula, hayi ukuthi uyogeza, uyophakanyiswa. Ngoba into evele unayo. Can I phakamisa with prayer? Angeke ngikhulume ngeprayer ngoba ngiyazi iprayer mina. Okay, no. Yeah, mina ngiyazi. Just being mean. Yeah. Proceed here. Because angani iprayer angiyazi onye ngikhulume ngayo. Ngizokhuluma ngalo kumina engikwazi. Yes, Kendla. Yes. Yes, Kendla. Okay. So uma ngabe sikhale into efana naleyo kubalekile ukuthi sazi ukuthi wena kahle kahle wazalelwa ini. Yabona? Ngoba nendlela zokuphakamisa zihlukahlukene. Azifani. Yabona? So kumele kwasazi usiphakamisa liphi idlozi, ubani lo wavuka ngawe ukuze ube khona emhlabeni. Then yes, masiphakamisa ngoba wonke umuntu uzalwa nomuntu othile. Lathi uzwayekwazi mawuhleli unye umqondo uthi gcoka le, umuthi gcoka le. Imqondo emibili le ephila emntwini owodwa. We are one kodwa kuphila imqondo emibili ekuqhaza kona ukuthi awuphili uyi-one nomuntu. Uyabona? So sokuphakamiswa yonke le nto leyo ukuthi lo wena osukuza lokufumbethe nalesithandwa esavuka ngawe siphakame. Which is into pure leyo enganamgozi nobuncane, very pure. Nayo le nto leyo futhi inesikhathi. We have something called ama season. Summer, autumn, winter, spring. Le nto lezo zikhona ngereason ayihlobisanga. Zikhona ngereason. Uma ngabe uzophakanyiswa sisebenza summer because summer isikhathi sokubloma kuyihlahla. Oh, selethwe. Yes, ziyacula inyoni, zimibalabala inyoni. Mara manje ngoba sihlale sibona ama advertisement uphakamisa even now it's winter. Yeah. There are some people about bayaphakamisa. Ithini into? Le nto le ithi njengoba sinama season isikhathi sokuphakamisa, isikhathi sokubloma kuyihlahla ngoba into eclean leyo, into yakho. Then kunento ekuthiwa into sengisizimba qambini into ekuthiwa ukuthwala. Okay. Ukuthwala kuyimfihlo. Okay. Angeke kuze kimi ngizokutshela bese ngiyakutshela ngizokuthwalisa kanje na kanje na kanje. Never. I can only highlight uzuyazi into uyifaka kuyo. But kuyimfihlo. Ngoba sisho kusithebula umoya othile ozokwazi ukuthuma wena. Yonke into awusaziyenzelwa uyayenzelwa. Kunendawo kuzomela ukuthi ungene kuyo eyimfihlo futhi nale ndawo leyo. Ungahamba nami. Bese mina ngima la, ngithi mina ngiyaphelela la. Qhubeka uhambe lapha ya. Ufike ukuxhumana naleyo nkosi leyo, uvumelane nayo. Bese ubuya mina ngiyenza amasiko omgomo bese ngiyakudedela uyahamba. That is why ungeke ubuye kimi uthi lento seyenza ukuthi nokuthi bese ngizokwazi ukulungisela. Uzoyilungisa kanjani ngoba wena sengivumelana nami? Wena sivumelana naleyo nkosi leya wena. Mina ngakutshela ukuthi mawungayilaleli kuzoyenza kalo 1 no 2 no 3 no 4 no 5. So mangabe unenkinga belubuyele kuyona, indlela okubuyela kuyona yinye vo. Hayi akekho into ekuthiwa ukuthwala enganabo ubungozi. Lokho abantu bene bakwazi nje. So lento liyenziwa ngesikhathi sani sokubanda ngewinter because imfihlo ihlahla namagatsha dries yawa intuthwane zifihlile ubona intuthwane inyoni zidries yonke into yayo isikhathi semfihlo khasosizi nomshado namalobolo nokuvula amatshe nokugeza inzelo konke lokho. That is why amatshe avulwa ngewinter because into yokukhulula into yosizi imfihlo siko sivula itombstone. Uyabona mawugeza inzila washona umama siyageza ngeke ngigeze sama ngigeza winter isikhathi sokuhlubula ihlahla zihlubulile nazo isikhathi sosizi isikhathi sokukhala. Uyabona imhlabathi abatshalayo imhlabathi dry dala kuhlawuliyo phishile inkinto. Yes uyabona. So uma ngabe uzoshada futhi ngoba ukushada akusemfihlo futhi ukushada kususizi into yokujabula. You need to marry summer. Yabona once wayelobolo wathi uyoshada washada ngewinter definitely uzodivorce. Ushada ngesikhathi esirong. Asisikhathi sokushada leso. Isikhathi sosizi. Lama season la usho ukuthi awahloniphi.
Kunamasizini nge-reason. That is why kunesikhathi sokubana, kunesikhathi sokushisa, kunesikhathi sokulala, kunesikhathi sokuvuka. Shouldn't na uhloniphe leso sikhathi leso. Noma ngoba ngishisa kanjani imali kumthanda kanjani lo muntu loyo, linda isikhathi sokuvuna, isikhathi sokubloma, ushadi yakho bese iyabusiseka. Isikhathi sokubloma. Isigubhu esikhulumayo. Isigubhu esikhulumayo phela sikhishwa manje. Ngoba sikhishwa isikhathi sosizi phela manje. Sikhishwa manje, that's why ngithi mina ngakukhanda konke ngokukhanda ngibeke la. But isivumelwano nje kusenze nami. Uyosenza nalo muntu ozomlanda isivumelwano. Oh, it makes sense. Yebo, usiyenze nami isivumelwano. Mina ngiyakhanda. Bese ngithi bamba ke, khulumisanani nivumelane ngani. Ngiphume futhi ngingabi khona kulelo gumbi lelo. Nivumelane. So zikhona igubhu ezikhulumayo. Yebo. But isivumelwano osenzile wena nale yankosi ohlangane nayo uma mina ungishiya ngemuva Kunjalo. ungena lapha. Yebo. And ukhulume into ebalekile ukuthi asikho isithwala singanamgozi. I never. Isiphakamiso singanavuka. Bathi thatha le ndanamgozi nje. Isiphakamiso leso. Lezo isiphakamiso. Njengoba ngichaza kunesithwalo kunesiphakamiso. Lezo isiphakamiso. Kikalam, your word of wisdom. Yeah. We are closing the show. We don't finish content like unless you don't want to come back. You Yeah. can finish everything. Yeah. Then you are not coming back again. Wow. Yes, Your word of wisdom to the Munchies. Yeah. We spoke about so many things. Yes. It's your closing word, basically. Yeah, yeah. So the platform is yours now. Yeah. I'm not asking you any questions. Yeah. We just talk to them. Yeah. And then we're closing the show. Okay. Mina I drink water. Akunankinga. Kubalekile ukuthi isikhathi usazi isikhathi uhloniphe. Noma ngabe ungafisa ini empilweni, uma ngabe isikhathi sakho sakafiki, kuhloniphe lokho. Ulinde isikhathi sakho sifike ngoba yonke into inesikhathi. And yonke into ihamba ngesivumelwano. Ukuba khona kwakho umuntu, kwavumelana abazali bakho ukuthi ube khona. Umuntu uthi ama-rapist kanjani. Bese ngithi kwavumelana abakini ukuthi wena ube khona. Ngoba uma ngabe bavumanga bona ngabazange ube khona. That is why kunabantu abashadile bafuna abantwana kodwa bangabathuli ngoba laba abaphansi abavumanga isivumelwano. Yebona, yonke into inesivumelwano. Kulabo abadlenguliwe ngoba khona abantwana. Bekuyizivumelwano ukuthi lo mntwana abe khona. That's why kuba khona umuntu odlengulayo athola umntwana bese lo mntwana lo oza nge-rape kube uyena okhipha enhluphekweni. Akakhela umuzi ngelinye ilanga because idlozi alikwazi ukuvuka lizokunika imali esandleni lisebenzisa abantu abaphilayo ukuze bakuholele kule ndlela ukuthi wona usizakale. So yonke into isivumelwano and ayikho inkinga ngasixazululo noma ngabe inkinga enjani ukuze ibe inkinga kusho khona lesixazululo. Wow, my Munchies, ayikho into enganasixazululo kuze inkinga ibe khona kusho ukuthi kunaso isixazululo. And yonke into kunesivumelwano. As my book says, it ends in purpose. Yebo. If you read this book, you'll understand. The first book was on my own, and then now it's ends in purpose. Yeah. I can't wait to write about love. Like, I really can't wait to write about love. Like, Yeah. just love. On that note, I want to say thank you so much for your time. And to my Munchies, I love you so much. And thank you so much for your support. I know, Guti, me and you, we've got a date on a Tuesday, 11:30 a.m. And of course, we are blessing you guys every Sunday in this new season 20. We will be giving you guys our behind the scenes. Beautiful, some of the content and so our behind the scenes will be out every Sunday. It's 5 o'clock, right? You said 5 o'clock. So please bless yourself, watch, learn, and of course, let's meet on YouTube, Facebook, and TikTok. Munchies and Thoughts on Facebook, Munchies and Thoughts on YouTube, and the chef_Patanani on TikTok. You know, we are TikTok. I think we are sitting on 471,000. We're going to 500,000. And thank you so much, guys. And on that note, it's a wrap. And goodbye, darlings.